Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile namhlanje usibhalele ngempahla yakhe uthini? Impahla yakhe edabukile yokugqoka. Oh, ngizolihlanganisa naleli elinye. Khona obuzile wathi unokuphupha iy'cathulo zakhe zidabukile, ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithembe ukuthi njengoba ulalele usu-subscribe-ile, wasifolowa la esimele usifolowe khona, ukuze noma ngabe inini uma sifaka ividiyo, impendulo isheshe ifinyelele kuwena. Ukuphupha-ke impahla yakho yokugqoka idabukile okanye iy'cathulo y'dabukile, lokho kusuke kubika inhlupheko ezayo. Abanye bake bethi isimo sempilo sisazoba nzima, kusazokushubela. Kahle kahle nalo leli phupho leli kusuke kumele ulisukumele, ucele-ke inamba yakhe ugogo sokwazi sikuxhumanise naye ekunikeze lokhu okumele ukusebenzise, bese-ke impilo iqhubeke kahle ngoba amaphupho ayisibonakaliso. Uma usubonile nje ububoniswa, yenza njengoba sizosho ukuthi wenzenjani. Uma sikuchazela ukuthi kunje kunje, ebese wena uyahlala kuvele kwande kakhulu. Njengoba ngisho uzoyicela inombolo yakhe ugogo la ku-inbox, sikuxhumanise naye, ekuposele iy'nto zakho. Inamba nje ungayicela ku-inbox. Ningakhohlwa ukusilandela ni-subscribe-e, nisifolowe naku-Facebook. Nisale kahle.